angithi uyabona even ubhontshisi ikhona imisebenzi kabhontshisi yeah ikhona imisebenzi kabhontshisi Khehla ingakho abantu bethu umuntu ethu uyama lapha ecaleni indoda isiyimoshele ibhluku eselimanzi nte yeah kisho sisu sihlanjululwe lo yabhontshisi osetshenziswe lo yamuntu oyobhekana naleli yacala ngisho ezingcwebeni emabhandeni uyangena ubhontshisi bayazi abantu abakwazi ukwakha ingcweba ukuthi ikhona ingcwebo okufuna ukuthi ungene ubhontshisi kuleyo ngcweba leyo ikhamba kanjalo nje ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo mavuka njengete ngabani isamba nesamba unkosanga lala maqedo lala bafozane kunuko nje izikhundla othi mawuvimba ngala uthuka usungale ngumkhovu oyiphayo umadakeni oyishasa nketsela sikwinethezeka TV gama lohlelo uphila kanjani sinomkhulu umavovo olugedla umkhulu mavovo ke ulugedla mthandazi ukuchaza lokho ngoba ekugcineni kuye kuthiwa hayi sikhuluma nezinyanga sikhuluma nabantu abelaphi bendabuko uthola ukuthi isangoma omunye ethi ngiyinyanga mthandazi la ngicacisa khona isekutheni ukuthi umkhulu mavovo yena ulugedla mthandazi ingakho ke sila embukeli lapha ekhaya sisegoli kwantonga zaduma emapetla la esebenzela khona iseSoweto emapetla uzochaza ke ngoba nasekhaya eMnambithi uyasebenzela khona njengamanje mkhulu mavovo sizongena emsebenzini onzima kakhulu kodwa ngaphambi ukuthi siqale singene kulaba bantu abazamayo abathi bayayisebenza ubingelele kakhulukazi ababukeli emakhaya. Siyabingelela kubo bonke ababukeli beNethezeka TV nababukela uMavovo 9 uMagolide siyanithanda nje nonke nenhlonipho eningipha yona nami ngiyohlezi nginipha ukuthobeka phambi kwenu siyabonga kakhulu. Mavovo kukhona abantu abayisebenzayo ake sikhulume ngomuntu endaweni kuyazi ubolekisa ngemali mebolekisa ngemali abantu bayiboleka impela kodwa abayibuyisi ugcina esengasayibona inzuzo lapho khona abantu abanemoto lezi ezithutha izingane endaweni uthola ukuthi izingane ziyangena ungathola ukuthi lenyanga bezigcwele izingane uthi uyabona izingane seziphumile sezikomunye umalume beshoda futhi mhlawumbe ngezinye ezimbalwa sengena ezinye ayikazi igcwale lokho kwaqala unyaka nje ngoba siqalile inyanga nenyanga nje ukhala ngaleso simo laba bantu esikhuluma ngabo ngabe mawubheka ngehlo lobugedla inkinga isuka iqalaphi. Hayi Khehla inkinga ingaqala ekutheni wena usebenzile umsebenzi wawuphiwa abantu abadala nokuhlakanipho nakho wakuphiwa abantu abadala bakunikeza imali lesikhathi sebekunikeza imali wena usucabanga ukuthi le mali awuthi mina ngivula ibhizinisi lokushonisa ngemali yami ngivule ibhizinisi lami lokushonisa yebo okay inkulumo ke lapho usuku usuyiqedile ukuthi imali yakho ibhizinisi lakho kusho ukuthi wena awu-includanga isidalwa semali esikunike le mali sakunika nalokuhlakanipha bese wena ubolekisa ngemali yabantu abadala ubolekisa abantu abanikazi bemali awubatshelanga uyabo yebo bese lesikhathi mabengasayibuyisi imali yakho ezwena njengobusho ukuthi imali yakho obolekisa ngayo usugijima wena usuya kwaMavovo uthi ufuna umuthi wokuthi labantu babuyisa imali yakho ngibona ukuthi ungaphumelela ingakho uthola umuntu ekutshela ukuthi sengihamba abantu abawu-80 benginika izinto bethi banginika amadoda bethi banginika amabutho wokuthi alandele imali eyathathwa yilo muntu kodwa kwenzeki bese sithi thina lesikhathi wena le mali uyinika lo yamuntu wabachazela wena abanikazi bemali bese cha bese sithi inkingi kuphi pho khamba kanjalo nje Khehla into nento iba nesesekelo sayo iba neziko layo
iba ne-foundation yayo. Into engenayo i-foundation yayo iba inkinga. Indlu nje angeke umane uyibeke phekwesanti. Yeah. Kungakunika inkinga lokho. Ngoba manje uzosikhuphula isitini usifaka ucement phansi la ubeke khona isitini akuna cement. Kuyisanti leyo ndlu izoma yini. Angeke izimo izodibika. Abantu into okumele bayifunde. Ma wena ufuna ukuthi uvula ibusiness. Yakha isesekelo nezidalwa zakho. Uthole angithi khehla ke wena usubuyela kulento ebesike sayikhuluma kwenye ivideo. Yeah. Yokuthi vele abantu into enza ukuthi balahleke baduke. Yeah. Ababathola abantu ababafundisa ngokwelapha. Yeah. Uyabo ukuthola nje umuntu ozongena ethe kwamavovo ngiyathwalisa uma ufuna ukuzothwala. Kwamavovo nginebhodlela eligila imanga elizokubambisa ilotho lenzeni. Ngaleso sikhathi abantu abanikiwe isikole. Mina ngiyanika isikole samahala kunamona. Yeah. Ukuthi abantu abafunde ukuthi yonke into yakhelwa isesekelo sayo. Yeah. Kodwa esiqala esidalweni ngaphambi kokuba wena uthi uyenyangeni. Angithi uyabona ngoba manje uzoyilanda into yenyanga ibuye la ekhaya ingaphakami lento ngoba vele abanikazi bemali abaphakanyisiwe. Angithi uyabona ingakho mina ngiyaye ngithi ebantwini ma abantu kasebefikela ekhaya bayasazi isigezo sala ekhaya ukuthi mangigezisa abantu mina ngibagezisa ngaluphi uhlobo. Yeah. Yabo olwala ekhaya nawe futhi noma ungamthuma umuntu ozolifunda bese nawe uyoyigezisela abakho. Yabo angeke kuze kukusebenzele ngoba kunikwe mina akunikwanga wena. Enye into futhi engenzeka ukuthi iyawubulala umsebenzi kupho kwami. Yebo. Enginikwe kona kupho kwami mina engiphiwe khona ukuthi ngisebenze ngakho abantu. Yazi usakhuluma nje lento ingithinta endaweni ezahlukahlukene. Siyithintile le yabantu laba othola ukuthi ubolekisa ngemali wathi imali yakhe kanti umsebenzi unikwe isidalo koqala. Sengifuna kulo onemoto sho nemoto ngenzeka ukuthi ingeyesidalo. Angithi khehla kunomuntu namhlanje ofisa ibicycle kunzima ukuthi alithenge. Yeah. Asingakhulumi nje ngemoto. Yeah. Kunomuntu ofisa ibicycle okunzima kodwa uyasebenza ukuthi alithenge leli bicycle. Ma eselithengile leli bicycle kufunakala ukuthi alibonge. Uyabona hayi ngokuhlabela. Abonge nje ebantwini abadala ukuthi ngiyabonga ukuthi ningiphe leli bicycle ngoba sengizokhona ukuthi lolu uhambe bengilibhada ngeenyawo. Sengizoshova. Yeah. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngifike ezingeni lokuthi ngibe nokuyisikorokoroanyana. Ngithola imoto. Yeah. Angithi uyabona khona umuntu ongakwazi ukubonga kwalona lelo bicycle. Ekhohle ukuthi khona abahamba ngeenyawo balifisayo. Khona umuntu otho nemoto engakwazi ukubonga kwayona leyo moto. Akhohle ukuthi kukhona abayifisayo leyo moto leyo. Angithi uyabona so enye into esishayayo ukungakwazi ukuthi sakhe isesekelo sento. Ngoba angithi mina njoba ngiphila nje kungenzeka kube nginomona. Uyabo kanjalo nabalele khona bahamba benomona. Yeah. Uyabo ngingayithenga imoto la ekhaya. Kuphakama isidalwa sala ekhaya mhlawumbe umfowethu othizwa ayiveli nje nomona. Yeah. Avela imonele le moto. Elibele sashona. Uyabo kumele sikwazi lokho ukuthi kukhona vele umuntu obevele ngabafisela abantu bakubo okuhle. Usezosifisela yena esefile. Ngoba mhlawumbe kusengawes. Angithi uyabona so ingakho ke kubalekile ukuthi uthola umuntu bengafuni nezinto zakhe. Yeah. Lesikhathi wena uthatha imali oyiphiwe uye. Uyothenga imoto wena yolayisha izingane zabantu. What if kwalezo ngane akayidingi kuleyo moto imali yakhe? Hey. Ziyangena ixoshe. Angithi uyabona? Yeah. Ingakho ke kubalekile ukuthi ngaphambi kokuba uyilayishe lezi izingane. Yenza ke manje isesekelo salomsebenzi. Yeah. Uyezwisisa khehla. Yenza isesekelo salomsebenzi kube notshwala ukhanjani upeni. Kube nezibane ezizoba zinhlobo zonke ngaphandle kwesimnyama. Ezizohlanganisa zonke lezi idalwe zabanikazi balemali. Bese uthola ke wena impando okuyiyona. Yokuthi mawukhuphula lo msebenzi
Angithi uyabona kube khona lempande ozokwazi manje wena ukuthi usuthatha wena leza nyongo zalezi yankukhu ngoba kufunakala kube izinkukhu eziba nembala angithi uyabona ezizokwazi ukuthi zimise lo msebenzi angithi uyabona mawusuthatha lezi nyongo zalezi yankukhu uyifaka kulesi yasithundu angithi uyabona uyasiphuza uyasiphalaza uyasigezela emanzini agijimayo umsebenzi wakho ohlezi ugijima angeke ume umsebenzi wakho ngoba usuthathwa ufaka emfuleni ogijimayo ukuthi into yami ayihlezi igijima kungabi bikho ivimba kungabi bikho imisa endleleni uzokwazi ukuthi usebenze angithi uyabona kodwa mawuzovele nje wena uthenga imoto usufaka abantwana besikole in into yakhe ikhona lapha ezohamba ishayise khona nanokuthi futhi okunye bafowethu asimusani ukukhohlisana kukhona umuntu ongakwenza lokho kumsebenzele engenzanga lutho asebenza abe nezimonto inqwaba kuya ngesidalwa sakhe nangokugezeka komsamo wakubo khona abantu othola izinto lezi thina ezishayayo bashaya yabo singayi ngokuthi ngani mina lokhu ngakwenza kwaba right yes wena hayi mina nami nginokwami okungihluphayo nami nginokwami kwezidalwa zami nawu nokwakho kwezidalwa zakho amaziko awafani imsama ayifani kuhamba kanjalo phela nasi khona abantu uthola ukuthi une crash engayiyakha ibe yinhle kodwa uthola ukuthi abantwana abalethwa kuyena bangaya lapha endlini kaThayela sisakhuluma yona leyo nkinga ngoba egcineni kungenzeka ukuthi mhlambe naye uqobo uwenza mhlambe ngokulamba hayi ngenxa ukuthi uthanda abantwana ezinye zezinto ziyafika lapho noma kusuke kwenziwa mhlambe into ekuyena noma izichitho asuke ehamba nazo sokuthi abantwana bengafika kulenyanga bengene inyanga mhlambe zibe 2 3 uthola ukuthi ubona abantwana abasafiki la abasakhokhelwa awaziswa inkinga uyezwa kuthiwa hayi usebelapha ngaphesheya okuyibangana nalekhona la ungathola ukuthi abanye sebeyagibela ngisho ukugibela lezo inkinga ezikanjalo zixazululeka kanjani kumuntu khehla phela okunye kumele sikucabanga abantwana abancane inuno bayayisaba noma ngayiphi inuno abantwana abancane bayayisaba kungenzeka wena ulanda into enamafutha enuno esatshwa izingane bese uyoyifaka ecrash bazosaba inuno abantwana and uthola ukuthi ekhaya umntwana mayefika eqhamuka esikoleni ufika akasaphilile ngendlela ufika ekhaya umntwana kade ephume right mayefika ecrash uhlanjululwa isisu mayefika ecrash uyahlanza kuyahlangahlangana nje empilweni nomntwana kanti mhlawumbe le yanuno noyilande kwamavovo athatha lebhodlela yoligubhela eminyango wasecrash elizodonsa izingane ukuthi zize umntwana uyayisaba inuno ingakho esikhathini esiningi angazi lento ngayichaza kanjani sengathi ungahamba umuntu onalengilozi nawe kuwe noma okulesi spirit nawe obelonga kuso mina ngiyaye ngisho kanjalo khehla uma ngabe ama spirit ami ebelonga emanzini angihamba abantu ababusisa amanzi lento engiyibuze Mavovo ngifuna ukuyibuza kuwena njengamanje namba abantu kumanje baxakekile bayazama bayazabalaza ama blocks abanye bawakhile baqasha abantu bakha ama blocks amila ama blocks lapha ezindumbe abantu badlula lama blocks bayawalanda kude ngeimali ezishisiwe aship lawo kodwa ama blocks aphelele abantu kahle kahle inkinga eyisuke zikubona ayisuke zingathintini ikhaya kuqala ngaphambi ukuthi siqhubeka nenkulumo yazi khehleke ngikubuze nje kanje namhlanje basasekhona nabantu mhlawumbe umuntu ozofika athi ucela uthuze nombila umbila nje noma abobovu noma omhlophe ufika umbe lapha esigangeni bese uthatha induku ethize umuntu umphalazise kulowo mbila lo bese umgezisa kulowo mbila ngenduku ethize bese lo mbila mawuqhuma lapha esigangeni bese kwenzeka izinto emntwini angikhumbuli hayi nama ngikhumbuli ukuthi basasekhona abantu abasalandelela kulezo zinto okusho ukuthi ngoba usukushilo sebezoba khona abazoshela leyo nkulumo bangaba khona kodwa manje inkinga kuzoba ukuthi bafakeni kulowo mbila ingakho mina uyangibone kuba lula into ukuyikhuluma ngoba ngisuke ngenzela ukuthi abantu bafunde ngezinto
ngoba umona nginawo. Yeah. Inkinga izoba ukuthi wena lesikhathi usukwenza ingani futhi wena akusikho kwakho. Nanokuthi kufakwani phakathi awazi. So yibo ke abantu ozothola ukuthi usugcina usulimaza abantu. Oh, okusho ukuthi mothi ethi umuntu ngifuna into sengathi ingaba manje wena usho ukuthi ngoba ngeke umuntu efike nombile ehlobo njalo ebusika la khona kungamili lutho khona mase uthi akaphalazele khona ukuzoqhuma ngiyalinganisa mase siya la ekutheni ukuthi makutwasa ihlobo sekuqala singena ensimini sekulinywa mhlawumbe ungakusho ke ukuthi akafike nombila maqhuma izinto zakhe sezoqhuma kodwa zoqhuma isikhathi kuyena esida kusho ukuthi kuyoqhuma mase kuphela ngalo yambili ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi abantu inkinga yabo abaningi bafuna into yamanje mabefika kunina njengabantu abelaphayo. 2 ikhona yini into engithi mina ungathi mangiphuma la ekhaya kaMavovo njengale ulinganisa ngombili ngoba umbili at the time uphalaza kona ungawushiya la uqhebe mhlawumbe izinsuku zizifike kweinhlanu ungakazi uqhume phansi kusenjalo nje okusho ukuthi umuntu akangalindeli imiracle indaba yamanje uma ukhuluma ngale yonto osikhuluma ngayo. Yeah, phela ngithi khehla baxakwe yizithwalo nanokuthi nabantu bakhuluma ngazi izithwalo. So ingakho futhi uthi vele abaphumeleli. Ingakho futhi befika kithi vele sebekhathele. Umuntu sekubalisela manje lento ongasazi ukuthi noma kumele uthi okay kumele mina ngikubhadarele u110 okukuposela lokho okudingayo bese futhi ngikunika mahala. Uyayizwisisa leyo nto. Yeah, so manje inkinga ngoba sebemqothule nje ugijimisa izithwalo. Washiya yena into yendalo. Kuyasetshenzwa khehla ngamazambane. Yebo. Yeah. Negobongo khona igobongo lakha ngamazambane. Uthatha amazambane uyohambela emfuleni. Uyabo? Esihlabathini la uzohambela khona. Uwakalela izinsuku uphinde uyowakhipha. Mawubuya nalawa amazambane wafaka ebhakedeni. Ungalishaya ibhakede igobongo lakho likhuphuke liye phezulu. Uyabo? Kungenamuthi. Yebo. Uyabo? Lelo gobongo kodwa lifuna abantu laba bahambe behequnga nje. Yebo. Uyabo behambe bedla noma yini belala noma ikuphi. Izinto ikhona khehla. Yebo. Zikhona izinto ungezwa ngabantu bethi. Zikhona izinto ukuthi nje ngoba sekulahleke abantu abanemfundiso yezinto kuyizo. Yebo. Yeah, sekulahleke abantu abanemfundiso yezinto okuyizo. Angithi uyabona even ubhontshisi ikhona imisebenzi kaBhontshisi. Yeah. Ikhona imisebenzi kaBhontshisi khehla ingakho abantu bethi umuntu ethi uyama lapha ecaleni indoda isiyimoshele. Ibhlukwe selimanzi inte. Yebo. Yeah. Kisho sisu sihlanjululwe lo yaBhontshisi. Yebo. Osetshenziswe lo yamuntu oyobhekana naleli yacala. Yebo. Ngisho ezingcwebeni emabhandeni uyangena uBhontshisi. Bayazi abantu abakwazi ukwakha ingcweba ukuthi ikhona ingcweba okufuna ukuthi ungene uBhontshisi kuleyo ngcweba leyo. Khamba kanjalo nje phela. Ngizwa kahle uyazi mawukhuluma ngale misebenzi ethinta kakhulukazi ukuphakama noma ukuzama imisebenzi ethile umuntu uthola ukuthi useyitholile into njengokuthi imoto usefuna ukufaka izingane zesikole ngiyalinganisa egcineni mase ekhala ngokuthi hayi bayamonazela abafuni ephumelele uyazama akwenzeki noma ethi ufaka mhlawumbe imoto eyifaka emgwaqweni isebenze abantu ukuthutha umphakathi njengama Uber nje akhona njengamanje kodwa uthola ukuthi iyangena kodwa umsebenzi yena akawuboni kahle ngiyalinganisa sidlule la siye ekutheneni ukuthi nangune crash uyakhile iright futhi iyabukeka kodwa igcineni abantu abekho sengifuna ukubuya lana Mavovo 9 abantu bakhala ngokuthi hayi shothi kunezibulawo engibulawa ngalo noma abantu abangimonezelayo ekhaya ngoba phela kuyenzeka ukuthi ngisho ekhaya sizelwe ubaba nomama uthola ukuthi asiboni ngasolinye ibulawo lona liyangena yini kuliyona lemsebenzi ke lona uqobo ngale kokuthi kuze
kufika isikhathi sokuthi lo muntu akanakanga isidalwa sakhe simnikele yona. Kuyenzeka khehla uthola ukuthi wena izinto nazo kodwa isidalwa esikuphe lezo zinto ushiye emuva wena waphakamisa amaphondo kaMavovo. Oh. Kuyenzeka nje kanjalo. Yeah. Kune golf efike lapha ekhaya njoba dengise ekhaya. Yeah. Ubani kambele enyanga uMarch angithi kade ngisekhaya February. Yeah. Kune golf eyafika lapha ekhaya. Yashaya enye into eyaba cost 3.5 bayithola eNewcastle into yakhona. Bawukhiphe lo 3.5 uyacabanga ukuthi labantu basazosetshenzwa la ekhaya. Alright, begcine befika ekhaya sebefika ngekhathi zalate. Awu kwenze njani na emkhulu kanje hayi namanje nje le moto le iyacima ihamba iyacima. Hawu imoto enhle kanje madoda efresh futhi oyibonayo ukuthi fresh. Bese ngithi mina hayi wekhehla ungitshele lento le oyifake lapha ku cable wall yini ngoba kunebhodlela lapha bese hayi ngalungiselwa omunye umuntu owathi ufaka amabutho. Oh yeah. Ngase ngithi ngicela ungithathele lelo bhodlela lelo wehla ushone enzansi kunendonga. Yeah ngiyabona. Ngathi wehla ushone le ulivule lebhodlela ulahle lezo zinto ayilahla ngafaka amanzi olwandle emotweni ngayichela ngamanzi olwandle amanzi nje olwandle. Yeah. Ngayichela ngamanzi olwandle mangiqeda ukuyichela ngamanzi olwandle ngathatha inyamazane ngashisa ichakol le ngavala ngathi asambe ngeveni lakithi kuyobasebenza. Sahamba saya le emfuleni ngayobasebenza ngashiya kubhunqa lapha. Sabuya ngaqeda ukubasebenza ngathi haya kunankinga ke seningakhululeka. Bahamba baze bafika le eMpumalanga lade besuka khona eMalahleni. So sengishola ukuthi yeah. Kwesinye isikhathi uyayithatha imoto uye kumuntu nje owezwa kuthiwa khona amabutho afika afake lezo zinto ayifakile nathi amabutho kuhambe kustakisa imoto indlela yonke kuyinqamla insimbi uthola ukuthi kunezilwane nje la akangazange ayigeze kunezilwane la engahlambulukile ngoba into kahle iyobunjula ayifuni umuntu ostinchi khehla. Nokuthi ngoba ethi uzolashwa lapha kaMavovo nje iyala yona ngoba uMavovo ngathi uzoyisefa. Angithi khehla njengoba yena efake lento. Kusho ukuthi isidalwa sakhe yena lo muntu wale moto asihambelani nalento efakwe la. Uyabo asihambelani nalento efakwe. Ngoba simnikile amandla ukuthi eyithenge imoto. Simnikile amandla ukuthi ayithenge imoto pho manje sesiyibulalelani futhi. Uyayibona inkinga? Ngizokala. Iba lapho ekuthenini mina kufana nencweba. Mina incweba engiyakhayo. Ngakho incweba mina yomhlanhla. Incweba leyo ukuthi sininini sukhumula ikipa usuzizwa amandla ukuthi ngoba nakho uyakwazi ukudubula uyakwazi ukwenzana ngithandi mina leyo ncweba. Ngithanda incweba mina engizothi mangifaka izinto ezizilwane ngishisa. Zibo umlotha. Kube khona engizoyisefa iphila zinjalo. Yeah. Angithi uyabona bese ngifaka ovuka bami bonke. Bese lento ngiyithrebe ekutheni ayivuke lezi ilwane makunesidingo. Makungenasidingo ayilale. Yabo? Yeah. Inja esuka ichithisiwe ngendlela eright. Makungena abantu abazokwelashwa la. Ilala phansi idlale nabi bajabulele. Makungena umuntu ozoganga yamhlaba. Yeah. Makungena umuntu ongafanele ebusuku yamhlaba. Kodwa makungena abantu abazokwelashwa la ekhaya. Iyayilalela idlalele nabantu. Angithi uyabona nencweba ke ifuna ibe kanjalo incweba. Hayi incweba nje yokuhleza usempini wena uthuka abantu udelela abantu uhamba uqimbile mhlamba nje. Hayi leyo ncweba leyo mina ngigaranti. Ngoba futhi iyayisheshisa insuku zakhe emhlabeni ukuthi ihambe. Ngoba incweba kahle leyo yokukubulala. Akusiyincweba yokuthi kuphilisa. Incweba yokuthi kuphilisa ayibe nezinto ezizokwazi ukuthi azivuke ngoba kunesidingo. Makungenasidingo ayilale kuphakame lento efakwe phakathi yobunhlanhla. Ileyo mina incwebe engiyakhayo la ekhaya. Okusho ukuthi kukhona la ekutheni ukuthi wena uthi ubulewe kanti uyibulale wena emhlanhleni bakho. Khehla ngithi uzwile ngithi kunomuntu ovele nje afaka imoto emanzini. Kungena bridge. Amuke namanzi. Yile izilwane ezikuye phakathi. Ngoba kunamafutha ezilwane zamanzi. Awanga blockwa
ukuthi mayefika emanzini lento ingamdonsela emanzini inganabo abanye bawabonile amanzi bajika babuyele emuva wena ungena kanjani ufakwe lezi zinto ezikuwe emabhandeni akho rencebeni zakho yebo ngizwa kahle ake sithi ke kukhona abakuzamile ekhaya wena uyazama uyapatanisa kuyaqhuma ithonga likunikile izinto kodwa zifadalala mase zikhona izinto kusokwenziwa yini khona lokho njengoba ngichaza khehla ukuthi kwesinye isikhathi kuba ukuthi wena awulandelelanga ngokwethonga wena wazenzela okwakho waba wena nengqondo yokuthi imali yami ibusiness lami anti yabona mina njoba ngingakaze nje ngisebenze inkomo ezilapha esibayini ezikamkhulu yebo imbuzi ezilapha esibayini ezinabanikazi bazo mina nginambuzi anginayo inkomo angithi uyabona indaba iqala lapho inkomo zami imbuzi zami imoto zami uyabo khona abantu abanezinto zabo uyabo manje asingeneleli thina kulabo bantu nakho-ke akethu umuntu akhona amandla nginawo ngiyasebenza ngiyazama ukwakha umuzi ngoba nguvusa phansi ngususa phansi umuzi sekumi indonga ake akungeneki lapha ngisahlala ekotishini sekuphele 2 years indonga zilokho ezimile zime emawindini sesibheke erofini zama indonga singena lapho njengamanje ya phela khehla ngithi omunye umuntu uyayimisa nje indlu ngamandla akhe ngemali yakhe aphinde futhi angafaki lutho la yena akamise khona indlu lesikhathi uyimisa khona umuntu ozothumela into impaka zakhe phela ukusebenza izinto hayi ukuthi kumele uziyobanjwe emzini nomuntu unqunu khona abathumela izinto abanezinto ezithunyelwayo ifike izombe lamabhodlela lapha ziwafake lapha vele indla ngeke isakhuphuka ingakho kubalekile ukuthi mawuzokwakha funa umuntu wena osuke umethemba ukuthi hayi mangiye kuloya muntu cha uyazazi into eleze ezithize noma uthi ngimbize angibambele igceke nje before ngakhe manje umuntu mayisaphethe into zakhe imali yakhe ibona ukuthi ikhona uvele enze yena ngendlela yakhe shothi usho ukuthi onto zami omali yami ibona baba nenkinga kakhulu ngoba labo bantu abasuke bezolashwa kakhulukazi basuke beyiphethe imali ake singene lapho kakhulukazi laba abasuke beqala bethi bayafufusa kakhulukazi emabhizinisini noma bazama impilo kodwa egcineni uthola ukuthi lo muntu unento yakhe nasekhaya kukhona mhlawumbe angasakwenzi kahle ake sithi ayekwenza engakasebenzi akasakwenzi nokulahlekelwa okokuqala nje kukhona umuntu okelahlekelwa inhlonipho nje kodwa egcineni mase ephuma esidalweni sangubo ngendlela noma kuba namazwi awakhuluma mhlawumbe kudingekile inhlambuluko ethile nje mase kuba nalenkinga yokuthi yena uyazama impela izinto unasi imali khona kodwa uyayibona zindawo yazi khehla ngizokutshela into eyodwa uyabona kunabantu nje abafowethu abakhona nala ku social media yebo esiyaye sibukele kubo yebo uyabona nje mhlambe ngingake ngenze nje umzekelo ngobani mhlambe ngenze nje umzekelo mhlambe ngosikhakhana uMavafa usikhakhana mhlambe ngenze nje umzekelo yazi lo yamuntu loyana noma ungahlangana naye angeke usho ukuthi umuntu onempilo nje engcono ophilayo uyithobile ebantwini ngisho ukukhuluma kwakhe ikunje umuntu ongazwani nodoti kodwa ekuyithobeni nokwazisa abantu uyabo labo bantu labo uyozayihambele nje emhlabeni yonke lento lapha ebaleni ikhona ingabulawanga ilutho ngoba inhlonipha nayo ukuzehlisa ebantwini ukuyithoba ebantwini lento nje ayiyo yokwenza ukuthi ehleze uye baningi man ngeke sabaqeda baningi nje sengenza nje umzekelo ngaye ukuthi umuntu esengeke ngambuka ngambona ngalandelela kuye ngisho emfuyweni izinto engiyibuke kubo mangibuka inkomo nje iplaza elikhona lapha ngithi nami ngilandelele ngiyayithenga inkomo ngiyafuya ngisho iblamani ngisho lezi ezibovu zamabhunu ngiyathenga khona lapha ekhaya angithi ayibona leyo nto kodwa angikuthengi ngemali yami ngikuthenga ngemali kaMkhulu
esikhathini esiningi abantu othola ukuthi banempilo bayazehlisa ebantwini bese kuba ukuthi nje abahambisani nodoti. Yilabantu esize siyobangcwaba into zakhona ilozi ikhona. Angithi uyabona. Labo othola ukuthi imali yami, amabhizinisi ami, ibhamu zami, imoto zami, ini. Yilabo esikhathini esiningi othothi bahamba sebecela ama-2 rand. Isingekho yonke le nto leya kade nayo. Nokunye futhi phela ungakhohlwa khehla makuphakama umsebenzi la ekhaya. Kukhona abantu abafa sebephuciwe amandla omsebenzi. Kukhona abantu abafa sebethwetshulela umhlanhla babo. Kukhona abantu abafa vele sebekhathela amandla bengasenawo. Uthola umuntu kade edla amahenes ehambe sephuza ikhathuni. Angithi uyayibona leyo nto. Ehambe sephuza imbamba. Lo muntu lo kade edla ama red label. Bakhona abantu abakanjalo emndenini asebashona. Yingakho kuyayikubaleka ukuthi geza phakamisa lesi sigezo esigezwa magumba amanomhlaba ukuthi kusuke kugezwa labo bantu labo nabafa bezilile, abafa bethwetshuliwe, abafa bexabene, abafa bengasalali kunye embedeni sibexabene, nabafa sebengasadlelani esithebeni. Lokho wena ozothi mawuhlaba la ekhaya bengezi labaya kulesi sithebe ngoba bafa bengasadli isithebe sinye. Isigezo sibaluleka ngalokho. Kuyenzeka ukuthi inkinga ibe kulaba shuthi asebadlula wena kanti uyitshela ukuthi inkinga ikuwena uzwe uyitshela ukuthi wena uyathakathwa noma ubulawa kababomncane noma kababomdala kanti indaba endala leyo eyaba khona ngoba siyindlu mhlawumbe esizothi mhlawumbe siyindlu ephakathi. Khehla umbuzo ake ungibuze la. Uma ngabe mina umkhulu endumbeni yakhe kwakungena abantu ababili ngeviki. Angithi? Yebo. Thiwa ke ufuzo leyadlulela. Mhlambe kimi bese kungena abantu abawu5 ngeviki. Abantu abawu60 ngeviki mina ngibathathaphi? Ngibathathaphi mina abantu abawu60? Ngizobathola kulokho engikulandile ukuthi kulethele abantu abawu60. Okusangenzeka ke kulabantu abawu60 ngelapha abantu abawu10. Balapheka u50 wonke uyakhala ukuthi ngidla imali yawo. Yebo. Ngikuzwa kahle. Mavovo manje isimo sikanje ulwa naso kanjani? Ake esibheke lapha ekutheni ukuthi umuntu kuyenzeka yini ukuthi mhlambe lento ize idinga mhlambe uzalo lakhe lonke mhlambe umndeni wonke ufike egcekeni uzolungisa leso simo noma kudinga ekutheni kuze yena kuhlambe yena kugeze yena ethathe umhlanhla bakhe ngoba kwesinye isikhathi abantu bakhala ngamagceke. Egcekeni khehla kunzima esikhathini samanje. Thina abantu abasilandayo kakhulu. Ma kuthiwa siyosebenza igceke mina ke angizange ngiphiwe kakhulu ukusebenza igceke ngokulibethela. Mina ngumuntu nje oyisebenzela kakhulu ngesicupho mhlawumbe nje ububona le yanto ehlezi lapha nje lapha ngithi ayibona. Ngiyayibona impela. Mina ngiyisebenzela nje kakhulu ngesicupho ngoba isicupho ngiyazi ukuthi siwu lifetime. Noma ngaba usekho emhlabeni ngeke kulokuthiwa kumele kuvuselele bese kube ngathi manje wena usuphilela inyanga. Ukuthi imali nemali osuzoyithola sekumele njalo ngonyaka ulanda umavovo ezodla imali yakho. Cha. Ngifuna mina ukuthi ngisebenze kuwe ngiphume. Noma futhi ungayeka ukuhamba kimi 30 years 50 years noma uzufe. Ngisuke ngingenankinga ngithi sengidlulile kuwe. Ngiyaye ngithande nje mina into ekanjalo. So ingakho ke esikhathini esiningi mina ngiyaye ngigarante kakhulu ukuhamba ngiyokwenza isicupho nje. Emva kalokhu uqede. Ngoba cishe lezi zinto yazibona njengoba zinje ayiboli. Yebo ngibona impela. Ayiboli. Izinto eziyohlezi zikhona nje emhlabathini. Phansi. Ngoba nanjoba nje ngifuna mhlawumbe ngifaka isitibuli sehashi kanje lawa amakhuba lengizowafaka nesitibuli sehashi obvious vele sokhahlela lesa sitibuli sehashi ngoba nenselo yakhona ngizoyifaka nedube ngizoyifaka yalezi ilwane ezikhahlelayo engizokwazi ukuthi umuntu noma engene ngorong egate ayimshayele lento impela umphambili udumbu ube ngango 5 liter angaphinda abuye ngizwa ma ezothela into erongo kungeyona. Ilokho nje ngiyaye ngikukhalela. Yabona Mavovo ngiyasizakala ekuthenini ukuthi uyakuveza okunye phela ikhubala ngeke esiliveze ukuthi isuke lehlobo luni ngoba ungezwe sekuthiwa akusabethelwa sesisebenza ngesicupho
ekhaya ngoba ezinye zezinto umuntu uvele ithathe kube eyakhe. Ngifuna ukubheka la ekutheni sesigoqa nje Mavovo, uma kuya ngokuthi nangumuntu unenkinga nabasekhaya banayo inkinga ethi anginayo imali yokubhekana nalesa simo esisekhaya, nginenele ukuthi ngibhekane nami ngizame ukulola ngilwa khona ngoba lento impela iyasikhahlela iyasigadla. Wenze njani? Uyakhona ukumnikeza ukuchela ekhaya ibulale ekubeni yena ezoqhubeka ngala noma ekhaya kuyenzeka ukuthi futhi bengaboni ngasolinye. Abanye uthola ukuthi baphuma babhekale yena ithemba lakhe likuwe ngoba uyakuzwa olimini futhi uyezwa nasemzweni yakhe ukuthi nakho la ngizosinda khona. Wenze njani esimeni sikanjalo? Ulapha lo muntu wena emva kalokho uqhubeke noma okwasekhaya ukubeka eceleni bazobona ngayo ukuthi hayi bafanele nabo besizakala la. Angithi kehle esikhathini samanje nje omunye ekhaya uhamba inyanga yakhe. Oh yeah. Nomunye uhamba inyanga yakhe. Kunjani be? Sekuhlangana ngechelo kuye ngokuthi esikabani ke si strong. Esalo esi strong uye kokuzothuthwele ngabo. Kodwa bengasasho nabo ukuthi khona nabo abagadla ngakho noma kukhona nabo abakusebenzisayo. Yebo. Angithi uyabona. Manje into eyayibe lula eyokuthi wena zisebenze wena. Ma ikhaya ke livulelekile. Ila usekuzokwazeka ke khona ukuthi ulekelelwe ekhaya. Yebo. Kodwa nje hayi mina ngoba esikhathini esiningi ngiyaye ngifavor abantu abadala izingane. Cha ngihamba nje ngiyoyisebenza imizi yabantu ngoba esikhathini esiningi angithi mina ngisebenzela abantu abahlelekile nje abanemizi yabo. Yebo. Hayi laba bokusamele bacele mhlawumbe ekhaya noma okusamele bahlanganise odadewabo nomunye ozothi inaki imbaxi hey akiminyaki uyabo angimfuni. Hayi cha angahlangabezani naleyo nkinga leyo, mina ngisebenzela nje abantu abahlelekile nje. Ngizwa kahle. Mavovo, goqa njengamanje utholakala kanjani uMavovo? Usebenzelaphi inyanga zima kanjani? Mosekhaya uba sekhaya, mose mongala eGoli uba ngala eGoli, nokucacisa nje imininingwane nokuthi abantu bekwazi ukuthinta. Hayi mina ngitholakala eSoweto eMabhetla, ngiphinde ngitholakale ekhaya eMnambithi kwaHlathe number 2. 1 month eGoli, 1 month eSoweto. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ngithi 2 months eGoli, njengamanje ngizothi 2 months. Bese futhi eGoli sengiyoze ngibuye ngoJune. Uma ngabe ngihamba ngoApril. Yebo sengizoze ngibuye ngoJune. Yebo ngizobe ngihlezi nje ekhaya eMnambithi. Angithi manje ngicontrolwa yini umsebenzi ukuthi umsebenzi uzoba ungakanani eMnambithi, umsebenzi uzoba ungakanani eGoli. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Inamba 072 48 24 003 iyo ke inamba engitholakala kuyo, no WhatsApp ya WhatsApp le namba. Othi hi Thokoza mkhulu engenza ivoice note ephelela ngimphendule ngoba baningi abantu okumele ngibaphendule. Kunzima kehle into mawuzenzela phela mina ngina PA. Yonke into ngiyazenzela, ukusebenza abantu, ukuyobalahla, ukuyobageza, ukuyokwenzani, ngizenzela mina ngithumela umuntu. Manje nami abantu kumele bangicabangele. Manje mawuzolothi hayi kumele nami ngithi hayi Thokoza mkhulu Thokoza, usazothi kunjani ngapha abantu bawu50 bawu60 bawu40 kumele ngibaphendule kuma WhatsApp kuma voice note, kuyangigqilaza. Nalaba ke impela manje asebenomkhuba nje ukuthi mazithi nje 10 10:30 11 ifoni yongena ngo12. Hayi angazi ukuthi basuke behlosena ngazi. Akungiphathi kahle. Ayi siyabonga Mavovo, kuzokela. Kunjalo ke mbuke lapha ekhaya sila eGoli kwaNdonga ziyadumanya mayipheli kuphela amazinyo endoda, sila eSoweto eMabhetla. Thatha ke inamba kaMavovo ngoba uyibona la escreenini, uyisebenzise na kanjani ukwazi ukuthi ekuyalele ukuthi utholakala kanjani ukuphi ngasiphi isikhathi. Masekhaya usekhaya uyakutshela ukuzoba sekhaya ngesikhathi sokuthi mawuzomlindela ngakomNambithi uzomlindela eMnambithi, makuyo nguzomlindela ngala emayiseGoli umlindele ngakhona noma usondele ngakhona.
khona umali ayigoli. Kulula kakhulu nje ekuthini ukuthi umthole ngoba uthola yena uqobo inamba SMS nje uvele ushaya iVN ephelele ukuze naye ephendule ngeVN ephelele. Igama lami ngingumzothule ngokeshembe isibongo umafafuke njengetengabani sambane samba umgodi sangalala maqedo lala bofoza nokajeza khundla athi mawufimba ngala uthukusunga lomkhovu ophayo kumadakene uyishasa nkithela ayiphindi ibonani yipa.